ukuthi nje ngibonge ayikho inkulumo ethenzana nje nezaluleko lapha nalapha. Ngithokoza kakhulu umfundisi uMngomezulu, uyibambe kahle, ngizithande kakhulu izembatho zakho. Ngathi abefundisi bengaqoka njengawe hlakahle. Ngithokoze kakhulu mina besilo ithimba lethu lakwa United Nations elikhona nalo phakathi kwethu uzothamela lo mcimbi omkhulu kangaka. Ngibonga kakhulu umnumzane bonke ithimba leSantaco nomongameli mongameli weSantaco. Sithokoza kakhulu umphefumulo futhi ukuphila kweSouth Africa ngaphandle kwenu lelizwe liyama nse. Siyathokoza ukuthi nikhona. Lokho kukhomba ukuthi usinikeza ithemba ukuthi ingweyama yakwaZulu, ngoba sinenkinga namatekisi njengomhlaba wonke nje nalapha kwaZulu ukuthi makubangwa lemizila kuyahambe bese kuthinteka nemphefumulo yabantu bami. Ngiyithandi leyo nto leyo. Ngiyathokoza ukuthi nikhona nina besizwe sikaMageba. Ngithokoza kakhulu kukhona nethimba leSADC elikhona phakathi kwethu, nalo libaluleke kakhulu. Ngithokoza kakhulu undunankulu kaZulu ukusiphathisela ku-MSC uMadlopha, umlayezo omuhle nomuhle kangaka okhomba ukubambisana phakathi kwedlukulu nohulumeni nesizwe. Mabutho kaZulu ingubo, ngithokoze kakhulu Njomane Makedama, ngithokoze kakhulu Ndonu Nyandeni, Ndabezitha umntwana wakwaminya, ukuba khona kwakho ukuthi impi kaZulu nihlezi niyivivise njalo ukuvikela isihlalo nokuvikela isizwe kanye naleli izwe kanjalo. Inkosi enkosise, ngiyathokoza mabutho kaZulu. Nina besilo ngibonge kakhulu kwesingabo namhlanje zintombi zami, bantwana bami. Ngabe ngisengayikhetha intombi, ningabantu bami mina, akho ntombi engingayikhetha. Abantu bami la uma benu balingana nami. Ngiyathokoza abantu bami, naze nabahle nezwe ingweyama yenu, ngiyanithanda nonke. Lalelani-ke ngoba besihambela. Ngithokoza kakhulu bomama bami bonke ababheke imbali kaZulu, inhlelo zikaSiyaya, imfundiso kaZulu ebakhona phakathi kwenu. Ingithokozisa kakhulu ngoba iyona eyisizinda futhi ewumgogodla nezovikela amasiko nesizwe nosikompilo kanjalo lwethu kanjalo, ngoba niyabona ukuthi nina besilo kukhona ukuhlaseleka okukhona usikweni lwethu. Baningi ngo-16 abala, ingane na-16 bakwethu. Lalelani ngendlela nonke ngoba nila abafana anobatshena. Lalelani, anobatshena ukuthi nizintombi zami, niyezwa abafana. Manje ufuna inombolo, ufuna ukukhuluma into ebheke eceleni, ngothi hamba ukhuluma nengwenyama kuqala.
nami ngeke ngivume ukuphuca intombi yami ngiyobhekana naye lo niyangizwa ngiyajabula-ke manje intombi zami okulandelayo sesiyokwenza okukhulu kakhulu la sizojabula khona kakhulu-ke manje emashobeni la nina imbali zezwe kuzoba yinina intombi zokuqala emva kweminyaka eyedlula 40 ukuthi umhlanga usuke enyokeni uye kwenye indawo ungayi kwenye indawo uya emashobeni ninenhlahla nini inkosi senibusise ngiyanijabulela ngoba ngizonikhumbuza ngoba nonke nihlezi nje la niyambona umntwana uTopi lo nisinisa lapha ngaphambili izona izintombi zokuqala zomhlanga ngo1984 le osuthu sebengomama benu manje kwaqala bona sekuyisikhathi senu ke manje ukuthi nani nizawufika esigabeni sabo ngelinye ilanga uma niphathe kahle nisho ukuthi yithina namhlanje singomama kodwa kwaba yithina izintombi zokuqala ezabamba umhlanga wasemashobeni nendlula mithi bantu bami nginthokozela kakhulu ukuthi lesi sikhathi salonyaka uNkulunkulu akwehlisele kunina ukuthi lokhu okuqhakambisa isizwe nesiyiqhenya ngakho nihambe nakho niqhube futhi nikweseke njengoba nibaningi kangaka kulolu suku lwanamhlanje namhlanje abantu abami sengizawuvala ngoba ngisho nje ukuthi bengingenaso isifiso sokuba kube khona izinkulumo ngoba usuku lwanamhlanje ngalokuthi isizwe sibuke imbali zisina zijabula sikhangisa ubuhle bethu njengesizwe ilokho umhlanga okwakuyisifiso futhi sikamdloko Mbane nendlovukazi eyebuzile engizalayo ngoba phela isikhathi sezinkulumo sikhona isikhathi sezinkulumo livulwa yimi futhi iParliament ngenivundo sengiyalivula ke iParliament manje sesingakhuluma ke manje cha bafuna ukuzokhuluma nalapha emhlangeni ngonyaka ozayo nje kaphesi ngokuthandazela ukuthi uNkulunkulu agcine akukhulunywa ke ngonyaka ozayo mntwana seyibindeni sibambisane sifuna ukuthi izingane zifike lapha zisine nithi niyolala nilale nikhathele ukuthi ade nisebenza ngoba lokhu kushaya unyawo phansi nisuke senivusa laba ya abaleleyo kuumkhuleko lokho enikwenzayo ngalamazwi isizwe sikaZulu isizwe sikaMageba ngithokoza kakhulu kini nonke enikhona ngithokoze kakhulu kwabezokuphepha ngithokoze kakhulu eminyangweni wakwa health kwezempilo ongaphansi ongqongqoshe uNomagugu ngithokoza kakhulu eminyangweni obambe konke amasiko namaciko kwa national kabisa ngiyacela ukuba siqinise ubuhlobo bethu ngeprovince njengesifunda nenational ngoba siyayidinga inational ngoba kukhona umcimbi omkhulu ngonyaka ozayo esiuhlela nenational ngweqile kabisa ngweqile ngaphezulu kuyilungelo lami lo kodwa sebeuxoxela ke
ngoba wena ubambisene nami lapha ekhaya ukuthi siyosebenza kanjani la yomema khona onke amakhosi eAfrika ukuba sibambisa ekutheni amasiko abo bawenza kanjani nokuthi usikompilo lwabo bekwazi ukuthi belikhangise sibuka kubona umhlaba wonke. Sihlela lokho ke nomhlobo wakho onguminister wakwa-national, umhlobo wami kakhulu, ocela ukuba isihlalo sikaZulu sibe yiso esihlela lolu hlelo ngoba kuyobe kubizwe onke amakhosi eAfrika. Zamnandi lezi izindaba kabhesi. Silo siphetha ngithokoza kakhulu zintombi, jabulani namhlanje. uNkulunkulu unathi isizwe sonke ngoba silapha ekhaya, umuzi wenu leli lona ithempeli lenu leli. Wonke umuntu akuhlonishwane kwemukelwane. Wonke umuntu mase lapha siba moya munye njengoba siyisizwe. Ilembe eleqama amalembe, inkosi uShaka uNodumehlezi kaMenzi silo sasemashobeni washiya siyisizwe esisodwa. Angiboni ukuthi yini engasihlukanisa namhlanje. Ngalokhu ngithi Zulu omnyama qhubeka mhlathoza nayo. Ngiyathokoza nabesilo. Inkosi inibusise. Imbaba lethumba madoda lapha ehlathini eBhalitho ngetshelo umlabalaba elalingazwa umuntu lawadida madoda lamdida ubuyela umqaphe ngonyama ladida ujika ezalwa kaqaba ukuthi umuntu ngobe lokuthi endini kobantu sihlala amakhosi khula ngonyama. Sithokoza abantu ngonyaka oluhlelo lokubuyela ingane zaNkosi. Besibona ukuthi ngoba kufanele maseqala seligida ingaphazanyiswa umuntu. Inkosi ushinga yenze nje amazwi okubonga. Senzele ukuthi masisuka lapha nje sesiyokhuthuka nini. Siyacela nankulu wekhosi bethu bakwaZulu, inkosi uThiliza, amakhosi alapha eMkhanyakude eholwa yinkosi uGumede, uMelisa okhona phakathi kwethu umama uTikunga, weMilisi uMadloba, weMilisi uKhawula, i-members zePhalamende ezikhona phakathi kwethu, umeya okhona uMdolomba, amakhansela akhona, umfundisi uNdlakazi esifundele ngomkhuleko, amabutho eholwa uMnjomane, uNdulunyandeni kanye neNduna kanye nomntwana uKinopho. Sashayele kukhulu ihlombe lokuthi umcimbi omuhle kangako lo mkhosi oqala lapha esifundeni saseMkhanyakude kuya ngokukhula kuyandlondlobala. Siyababona futhi abafikayo kuwona kanye nentombi futhi iningi lazo. Kodwa sidlulisa kakhulu ukubonga emnyangweni wakho Gafisa ngokuthi ube nesandla esikhulu nabo bonke abahleli abenza lo mcimbi ube yimpumelelo. Wasiyawuthanda thina singamakhosi esiyoloke futhi siwusekele ngaso sonke isikhathi bayede ngoba iyona ndlela esivela ngayo njengesizwe samaZulu nanokuphakama kwethu ezinye zamasiko ezidala ukuthi uZulu angagconsi phansi izinga lakhe lihlaleni phezulu njalo.
sibonga ke abezindaba, sibonga ke obaba nomama namakhosi, ikakhulukazi omama abasinikelele intombi ukuthi zize emhlangeni. Sithi bangapheli amandla ngoba lezi ngane ezisilo, lezi ngane izona ezokwakha isizwe sakusasa. Ngokunjalo ke bayekule njalo sibuse ngonyama, nathi sikufisela okuhle kodwa njengamakhosi sikuphathela kahle sengikhona bakho bonke lapho bekhona ekutheni bakwazi ukuthi baphakamise uZulu ngaso sonke isikhathi. Bayeke hlangalezwe sibonga inkosi uShinga kuba yenze amazwi okubonga bonke abantu. Simbonga ke noGabisa njengomphathi wohlelo wanamhlanje, nami ngiyibonga futhi njengoba besiphethe kahle uhlelo. uMezulu naye ikhiphe iguqa baye hlangalezwe. Sukumani intombi, phakamani intombi, kuthiwa kufanele nilale inyawo zibuhlungu ngoba nithandaza ngazo inyawo lezi, livusa abangale abahamba kudala bazonibheka. Hlangalezwe kona ingane eyihamba ngale na ingathi inkosi, ingathi inkomo iqhamuke emakhosini. Senisuke ngabalula eyodwa inkosi, kanti cha, inkomo iqhamuke emakhosini akho lapha emkhanya kude ngonyaka. Baye
Uya
aba NYD Nabezi. Nina besilo. Isantako. Ngoba belapha nje. Uma ngeke ngasho bayingxenye esizweni ebaluleke kakhulu. Bayinhliziyo nomgogodla we-South Africa. Kuyinhlahla ke ukuthi bebe khona phakathi kwethu nokukhomba ukuthi bayimisele kangakanani ngenhlalakahle yabantu. Ngiqale kahle nina beSantako. Ngaqala la eNdlunkulu kaZulu ngoba isizwe sikaphunga noMageba isona enisiphala kakhulu South Africa yona. Niqale kahle njengoba niqale la. Sengikhuluma ke isizwe siyokhumbula iSantako ngoba ilapha. Ngifuna ukukhuluma amagama ngoba bangaphansi komnyango wenu neyiSantako laba bamatekisi. Ngiphinda ngihamba futhi emazwini nasemagameni kababa kaMdlokombane. uMdlokombane wathi sengiyanithuma ke manje neyiSantako ngoba ngiyakhumbula ngoba ingakho ngihlezi lesi sihlalo engihlezi kuso ngoba ubaba ngangimlalela mina uma ekhuluma ubaba ngangimlalela. Yathi Ngwenyama isacela ukuthi ikibuza ukuthi laba bantu abangama-owner amatekisi ingabe basengabantu noma sebezilwane ngoba ikhona indlela ukuphatha isilwane. Uwaphatha njengezilwane mabeyiphathisa okwezilwane. Ikhona futhi indlela ukuphatha umuntu. Uma ufuna ukuphathwa njengomuntu sizokuphatha njengomuntu. Umbuzo kababa lona manje usamile uyindlula mithi nina besilo ngiyathokoza. hlanganezwe sinikeze i-NYDA nayo sinikeze i-NYDA nayo yenze isipho iNgonyama Prime. Sunshine Wakamyende, ngo-chairperson we-NYDA, ngihamba no-Mr. Bonga Makhanya, o-deputy chair we-NYDA, kanye no-CEO we-NYDA, nodokotela uWiseman Mbatha. I-NYDA bayede i-agency enakekela abantu abasha eSouth Africa eqoka umongameli. Ithena sibhekelele ukuthi abantu abasha eSouth Africa bakwazi ukuthola imisebenzi. So sizalana ukuzozinikela Ndabezitha ukuthi isebenze kanye nawe nesizwe sakho sonke ukuthi sithuthukise intsha yakho iphume edakamizweni kanye ithole namathuba omsebenzi. Nakho Ndabezitha esikuphathele khona si-agency yabantu abasha eSouth Africa. Oh, umpopo. Oh, wow. Surprise. Bukani ngoba umnikazi womhlanga akamhlanga intobukazi engizalayo okuyiyona eyafika nomhlanga kwaZulu. Sithokoze kakhulu sibonge izethulo zeNgonyama. Sesinganika ke ngani zami benishaye phela nalana ukujabula sithi ukunyakaza ukushaya ukujabula. Siyabona namakubo senihubile
nabakhuphula abadala ake nishayele na ukuthi sizwe ukuthi ikhona ake nishaya umthilili wenu umthilili zanithini konje
Silo. Wena wesina. Ndaba ezitha. Ndaba ezitha.
Ndabezitha. Sacela ukukhetha intombi. Umfundo wakho phambili. Ucela ukuthi nibheke u-Aphelele Mkhize wasemculo. Umakhono oseduze wakhe ngoba seqalazele ngabonakala. Sizekile nawe Aphelele lapho ukhona vela bo. Abantu asisaphelele vele. Asaphelele. Mayethe hlanganeze. Ngqongqoshe bahlonishwa ngqongqoshe bekhulu amathathu elisicela nje acknowledge ukwasho ukuthi akhona ngoba kungokuqala kunekhulani special school hlonishwa ngqongqoshe hlanganeze kunehluhluwe special school kunesisizakele special school siyabemukela ngicela sibashayele izandla hlanganeze. Labisa usasho nje khona ingane ekhubazekile eyathi nje icela ukuthi izobona ingonyama ichaze nayo ukuthi bayithanda kangakanani bekhubazekile ngithi nalibangaka ithi noma ngingedwa nje ngiyomela abaningi ngamanje ngikhumbuzele ungakhohlwa njalo mntwana ukuthi leyo ngane silo uyothi ayiqhamuke lapha emahlobeni izobingelela mina baye kubekani ngane sekuphela ukugcina leli bese-ke uma sihamba niyazi ukuthi usuka lapha uyodla kuphi kusakhanya kodwa kusho ukuthi nisazoyiphatha kahle ningabe seniqhamela senithatha amalipini ehambe nani uhle lokho kwenziwe ingonyama ukuthi ngiyabona ukuthi ingonyama mayide akuphela iy'nkulumo kusho ukuthi nazi iy'nkulumo esekufuneke sibephe ngazo manje nale emahlobeni ukuthi lezi nkulumo zenu esey'funeka manje sithokoza kakhulu ngonyama baye Wena usilo. Nithi lakhaya wenzenja. Nithi lakhaya wenzenja. Rapper.
4. Uzobingelela ngonyaka. Okay. Uzoke. Botsala phansi. Watata
Manje ngiyajabula usho khona ukuthi sizokuhlela lapha nje khona ukukhuluma lapha akahambile uMdlokombane usaxoxa nawe usaxoxa nesilo uMdlokombane wathi leli hube lithi uyamenezo kanjani uthi inkosi yohlala akube yihubo kahle kahle lishaywa ngisho lapha esibayeni ngomphoso woselwa base kuyokusondela lapha eGambini inesibusiso sesendlini ngonyama imbusisa ngayo ithi ngizovala ngaleli kusho ukuthi yemfundisi bothi uma beqeda lelo hubo bese uzivalela kodwa ngaphambi kokuzivalela ngonyama khona intombazane yakwaGumede ekuthiwa uThandiwe yakhona la eFutuwe egcwele indabeni sike bayabona bonke abantu beyindaba iseDubai ngoba ngikhuluma ngesibuyile ekhande yaqamba irobot silo eluthisha elifundisayo irobot elibuzwa yonke into liphendule liyamaka ananaza ama-results othisha bazojabula futhi uma ulibhedele lizintele kuyakutshela ukuthi uyalibhedela manje isebhalweni lentombazane yakhona eFutuwe silo ithe ilethelele irobot engonyameni ifuna nje ukuthi ithi nangu umsebenzi womuntu wesifazane emhlabeni wonke first of its kind ukuthi kube neroboti elizosiza othisha emahlobeni le izobe ifike nalo leli roboti seliyosizwa engonyama nolibona ngamehlo belingeke libona siyabona lihlale ukuthi uyamenezo kanjalo maniqeda nje bese ubaba uDlakazi ezivalela sijothele kuyophuma ingonyama kuqala bese kulandela bonke abaza emva kwayo bese lihlakazela uyabona nje bakuba kunogesi abakhanya lapha nokuthi idlale sibuye sizoyithulisa manje kumnyama ngazi shayani le angazi ubani ongashayela kahle le ngoma Doli Masana nduna intombi Kazika kaisa madoda tavusela abantu kuhlanya umtholo lodaka kwaba kwabo akukholodwa obengawuthulayo ngisho kwabadala ngisho kwabancane uyo lokothayo olokothwe isilo yesakithi baphethe umthandayo yebo kwamfanela lokhola ngebheshi elingabhushwa kuqalo yebo kwamfanela ulokothayo olokothwe isilo yesibhedlela yebo kwamfanela ungavula ngomntana obezeko yesi ulakala thina kunjana elona sisi yebheshi elakuthazini
Wababa
Awu ndaba ezitha siyakhuleka. Siyakhuleka Mahlukufu. Awu sesifikile impela emachobeni Mageba mhlambe uhambe kanjani umhlanga wanamhlanje nje ngokubuka kwakho ndaba ezitha? Ake ngisho nje ukuthi lokhu ngaqala ukuba ngibe la emhlangeni kungokuqala namhlanje ukuthi umhlanga zithi izingane ziningi ukudlulele njengoba ubona umhlanga emva kwami. Kodwa uhlelo luhambe kahle lusheshe lunqamuke isikhathi nje sika 3 izingane seziyadla kodwa futhi ngendlela eyigide ngayo nangendlela eyijabule ngayo nangendlela omama labona omehlo abajabule ngayo kube isasa selikhulu kulomcimbi wanamhlanje nomkhosi omhlanga osho khona ukuthi usa build up futhi sibheke emashobeni esikubone kwenzeka namhlanje kusho ukuthi emashobeni hayi uyodela into ake yobibekelwa amazolo. Ishile ngonyama ukuthi hayi okukhulu kusemashobeni njengoba kuzobe kokuqala nje amantombazane intombi zomhlanga zizobe ziya emashobeni zasho futhi ingane ukuthi hayi wena wesilo impela kunjalo. Mageba ubayede lana siyabona izingane zisekhona ezincane kanti manje kade silokusizwa kuthiwa izingane ezincane zisafuneka emhlangeni Mageba. Cha hayi ngoba ingasafuneki emhlangeni kodwa ukucabangela ukuthi izingane ezineminyaka esemncane ezingakaqini ezingakakhoni ukuphatha umhlanga ziba inkinga khona nje ingane yakwamkhize yasemtuba kade kumenyezelwa ukuthi isilahlekile sebekhathazekile abazali kodwa ngenhlahla babuya basho ukuthi lengane isitholakele sivika izinto ezinjengalezo ukuthi ingane phela ifuna ukugadwa kodwa njengalapha nje mhlambe kungangcono nakhona kosiya emhlangeni ngoba kuseduze kwasemakhaya ingane engakwazi ukuthi zijabule lezi zincane kodwa la impela ingane ezincane akufanele siyazi ukuthi abazali phela bayayiletha
kodwa khona ngokomthetho ingane ezincane kakhulu sengathi singake isale emakhaya ikakhulukazi ngoba siye emashobeni nje nasendaweni esingayijwayele nesingayazi kahle kulezi zomhlanga esiyoyiqala siyovula inxiwa kuyobonakala phambili Dabezile. thokoza kakhulu Siyathokoza Makeba isikhathi sakho. ngiyabonga